Umbutho wamagqirha namaxhwele kwiphondo laKwaZulu Natal ulumkise ngamagqirha obuxoki nabanga ngelithi ayayinyanga intshoolongwane icorona. Lombutho uthi sele ufumene imiyalezo emininzi engenabunyani kumakhasi ezonxibelelwano. Bahlabe ikhwelo ke kurhulumente ukuba abathathele amanyathelo angqingqwa abo babandakanyekayo. Abantu baseningizimu Afrika benza konke okusemandleni ukunqanda ukusabalala kwesifo iCovid-19. Iningi bathola ukwelashwa odokotela kanti abanye basebenzisa izinto zokuzivikela kuleli gciwane. Kodwa kukhona abaqoka ukuthi babona abalaphi bendabuko nokusebenzisa imithi yesintu. Abalaphi bendabuko bathi sebeme ngomumo kodwa ke iningi abanazo izinto zokuzivikela. Kanti nezindawo abalephela kuzo abanye zikho esimeni njengoba umyalelo kahulumeni uthi abantu abangathothani ndawonye. Akukho nje impela ngokwazi kwami ngoba usihlalo nje weprovince lapha eSteng akukho nje seke wangithinta ngakho mina ukusho ukuthi uhulumeni usethi akunikezwe abelaphi lokho. Ngixhumana nabelaphi abaningi akekho umelaphi oseke washo ukuthi uhulumeni useyikhiphe lokho. Okunye kubakhathaza kakhulu abantu abasabalalisa ulwazi ongelona uqiniso kanye nabazibiza ngabalaphi abathi sebenalo ikhambi lalesifo. Ngifisa nje ukuqwashisa umphakathi ukuthi awungayilaleli lezi inyanga mbumbulu amahumusha asezoqhamuka ethi hayi sesilitholile ethini ikhambi lokwelapha lesi sifo. Abalaphi banxusa uhulumeni ukuthi nabo angabashiyi ngaphandle ezinhlolweni zokulwisana nalesifo. Makazame kakhulu uhulumeni la engafinyelela khona. Azama ukusinika izinto ezosiza ekutheni zinqande leli gciwane elisabalala ngokuphuthuma ukuze sikwazi ukuthi siphephe. Abantu bayanxusa ukuthi baqikelele ukuthi bahamba abalaphi abangaphansi komkhandlo wemelaphi bendabuko. Nomphakathi uyaxwayiswa ukuthi ungathengi ungasebenzisi futhi amakhambi okuthiwa angalapha lesifo. Endabeni SABC uAyinda Mhlongo kwamaphumulo.